Wasikhetha ngokusazi le sport and futhi sicashile, sinabantu abaningi. Yize noma bengekho baningi njengalaba abakhona lapha kumina. Yema-ke, uma usuzongitshela ukuthi ungqondongqondo, wenza i-competition yini ngokudayisa lo muzi? Cha, mina ngizama ukusho ukuthi mangase ngithi nje thayise kancane ngomuthi wakho, ngingakwenzela into engakujabulisa. Labantu bami abaningi bakhona impela, kodwa basilanda kude. Khona lokho okushilo mfowethu, uthe wena unabantu abaningi. Uma ngikunika lo muthi, uma usulahleka uzokwazi ngani ukuthi usubani? Onke amabhungu engihlala nawo lapha ngiyawathemba, kanti kukhona elilodwa elinesandla sokunxele. Wena themba mina. Hhayi, masho njalo. Kodwa-ke ufuna ukwazi ukuthi mina ngiyakwazi wena, ngiyakwazi nomndeni wakho. Wazi ukuthi uma wangibaleka umndeni wakho wonke. Lokho kuyohlala ngikenteza engqondweni yami kusukela namhlanje. Angisoze ngaku-double cross. Into engiyijabulelayo nje ukuthi uyavuma ukuthi sisebenzisane. Hayi, ngoba ngathi uyakulangazelela ukusebenza nami. Awuvule lapho into yakhona. Ngathi usunqobile. Khipha into yakho lapho. Kungaki? 2K. Ngangalo. Njengoba ngishilo ukuthi ngizokujabulisa. Lalela-ke, lithi liphele isonto ibe seyikhona imali yami. Uthe baningi abantu nabo laphana. Kuyoba njengokufisa kwakho. Kube mnandi. Bafo. Le ndoda le uyohlezi uyilandela. Angiyethembi. Namanje nje ngabuqala. Bande. Kobuzitha. Usushilo. Ma, sengithola umsebenzi. Hawu mntanami laphi? Ekhawasha. Yini yona leyo khawashi? Ekhawasha le kugezwa khona iy'moto. Ngabe uhlobo oluphambili, ngabe uhlobo olusemuva, makuyinqola umlilo nje. Hayibo. Sasisejabule. Hawu Nkosi yami. Kodwa ma, le mali le ngifuna siyisebenzise ekuthenini especially kulezi nyanga lezi ebesihluleka kuzona. Uyazi uqinisile kona. Sikwazi futhi nokuthi siyisebenzise ekuthenini siye emakhaya ukuthi ungishisele impepho kancane khona uthola umsebenzi osile. Pho yini ekukhalisayo mntanami ngoba vele umsebenzi nje nalo utholile. Awukabi right, fanele sithole umsebenzi ukuthi ngakho umuzi ma. Uyazi ukhuluma iqiniso hayi ngempela kufanele. Wathi ngiphuthumele ethemba lihle kunomfana bese ngifonelile wathi fana sihlangane khona. Isikhathi sini manje? Angazi usho la endlini. Ushesheke Nkosi yami ilizwe lifile ungabuye ebusuku. Past 5. Yeah, yini lo seyigonile manje? Hayi bo mama. Hey. Mpande. Ya umina ukhonkolo ngithi angikutshele nje ukuthi hayi istafu siyaphela la kumele uphinde ungishaye kancane ngento ethe ukuthi xaxa kuloku. Ngangishilo ngathi abantu baningi. Fanele ethi ukuthi xaxa kuloku. Yebo-ke ba. Okay, kambani. Yes. Correct. Yabona zimosha staff lo. Ya. Sibiza kanjani? Ngo-10 ngo-50 kodwa 10 sebengiphelele. Awungibhekisa phela mfowethu. Yabona masaka. Ibhubezi liyahlala esiqoni esisodwa nezinyamazane ezincane endaweni eyodwa eduze. Ukuchaza Futhi imazi sekho namasaka ngicela ngidedele. Futhi vaya le. Wena siqedele umsebenzi wethu lo. Hamba futhi vaya. Ekelele edayiselele ethawini na 17. Aphinde libeke la. Ma, ayingeke. Kumele sihambe manje emakhaya, ihlangene imali. Ikhona. Hayi bo. Sidumo nje. Kanti lento yakho ngivuze thatha isikhathi. Hayi ma, indaba yasekhaya washiya bambi yayeka, iyabamba yayeka. Hayi ngeke mina ngiwashile ngingcolile. Sohamba kusasa noma ngale kwakusasa. Hayi bo ma, uyabambezela phela nawe manje. Ma ufuna ukuzibonela emzini omkhulu. Hayi bo khona uma ngizifuna manje ngizatatazela ngihambe ngingcolile. Awuzwa uma ngithi sohamba kusasa noma ngale kwakusasa. Abe ngizozwa ngawe phela mina. Futhi okokuqala silokhu ngingene wena la mhla ugugushile. Sikhwama sami seleda ngisitholi la endlini. Nabe ngisiboleka isibheki isikhwama. Usiboleka ngakuthini? Selokwazana nalabangani bakho usunonile. Unonile ngulube ndini. Unganoneli-ke la kumina. Jube zokuchutha phambili. Hayi lapha. Hawu. Le nto yakho bengeyizilinde kuze kube sasa. Gobzitha, empeleni ngikulethela indaba ezibuhlungu impela. Ebusuku nje uzongiphathela indaba ezibuhlungu kufe bani? Hayi akufanga muntu impela kodwa hey ngibona engathi umnotho wethu usuphelile. Hawu. Uqedwe ubani? Hayi lo mjida lo bavele bambamba inkunzi. Angazi noma bambambile inkunzi kodwa mina ngokubona kwami ngibona ngathi leya muntu asebenzisana naye yabo. Ngoba vele wamphuca kalula nje qede nalo mjida wabaleka. Kodwa ngeke ngasho le ntaka, kodwa ngimethembi. Kodwa azeni njengoba ngikutshelile, mina ngiyazi ukuba lo mfowethu. Mpande. Gobzitha. Mpande bese ngidayisile. Bese sihambile nje impela istafu bese ngiphushile ngendlela e-right. Ngokuphazima kweso nje kwavele kwaqhamuka umlisa bengiyitshela ukuthi uzothenga. Ayi kepha lo mlisa wavele wakhipha isiheshe esikhulu sombese Mpande. Lesi siheshe lesi angithuse ngaso Mpande wakwazi ukuthatha istafu kanye nemali. Uthe uma ithatha le mali kwasala u-50 rand ngala ngakumina. Mpande mewukuthi kungenzeka uphinde ukwazi ukungithemba Mpande, uphinde ungithi futhi ngestaff. Kodwa nje into ebengiyizele la kuwena Mpande ukuthi ngisheshe ngifike mina myself Mpande ungazuzwe ngabantu. Yabo, ngoba manje angifuni uzofika emndenini wami nakumina. Ngakutshela, ngathi ngina second chance mina. Madoda, anemkhombisa isiziba samadado esemkhulu. Sushile. Mpande. Buda yami siyixoxe lento buda yami. Ngiyacela buda yami. Muhle kakhulu umsebenzi owenziwe. Kusasa ngizofuna ukuthi ngithole ukuthi ubani othenga umuthi wami. Awusushile. Ngisondele. Ezitha. Sithini lapho mfethu sasisha ngestaff. Ngiyabona nje amajunge sengihlasela. Shaya ngestaff. Shokela mfethu. Namali umjida lo ukhonkolo. Khonkolo ya siyamazi. Sama trouble. Hanisho. Uhlala noba lapha kubo. Awukhonkolo lapha uhlalela noma wakhe nje kuphela. Hlane ofa kuphela ikhonkolo lapha. Akho sisi bhuti kati. Angeke ngisho ingane encane ayikho lapha. Lutho mfethu, lutho ngoba siqamba amanga. Lutho. Oh. Hayi cha kuhluphi. Istaff nizosithola lapha. Kumnandi. Kumnandi. Ehhe. Awukho umjuluko she. Ayikho iflop. Sure. Awusuka madoda singasami. Kuze kwasina la wonke uzongihlangabeza ngihake nje. Hayi bese ngikukhumbula. No, kodwa kuhle ngoba solungisele nezikhwama zakho kade uyahamba namhlanje. Angeke ngizohamba kusasa. Kusasa. Ayi namhlanje. Imali into sezabe inkinga phela lena. Abazali bakho abazi ukuthi ulana. Wena uphume uthi uya kwabangani bakho. Bese kuzaba manje so lapha kumina. Ami hamba manje. Angeke khululeka ngabazali bami mina ngizohamba kusasa. Okay, ngisho njalo ke. Shuthi sekuyisikhathi. Hayi Mpande. Hamba kahle. Hayi basaka sanhlamvana ke. Ngiyalibona imama sakhona. Yebo mfethu lapho yini ngilixosha khona namhlanje kuzomunye phela. Khawulake. Kuhambe kanjani isipana? Ey. Yazi lesalukwazi esingisolo sizibe sayibona yonke lento le. Sasifike sapetulula lapha. Hayi khala amaphepha. Usho ukuthi asikho nje kumanje laphana. Kanti nanokuthi isalukwazi asikwazi ukuthi sivele sinyamalale kanjalo. Sidinga imali. Into engisolayo ukuthi ama-drugs awalahlekile. Okusho ukuthi uyena ukhonkolo oshayashayayo. Ah, sungasiphendula wena mpanga zethu. Uyabo lwamuzi lwalapha kubo. Kumele siwudayize kwaze lizokwazi ukuphesha lesikweleti sakho khonkolo. Hayi icebo eliphusile lelo mpanga. Hayi, khawula mana. Ungabaleki. Wena kusamele ululame wena. Qala ulale la, uzovuka masululeme. Ikephi la? Wakhathazeka ngokuthi sikephi. Sila sikhona. Eh, silapha la. Uyabona ke la. Hayi. Wena sengikubonile uphezu komqondo othize wena. Ngizophinda ngisho lokho engikushilo. Sila sikhona la. Eh, ilocation yale hlathi sikulona. Yini manje lo question? Ilocation ichaza ukuthi simamaphi la. Oh. Ngoba unentshisekelo yokwazi ukuthi sikephi lana. Le ndawo kahle kahle ise Ey nami sengikhohliwe. Kodwa ke ngakwenzela izinto zibe lula mina. Uma ufuna ukwazi ukuthi umamaphi la, Kungamele uphume nalenja, uhambe uthungathe iy'nyamazane la. Ungibambele iy'nyamazane. Ngiyayisaba le nja le. Uyisaba njani le njengoba yona ikusabi? Inja iyona ezohlala ikuhambela phambili. Inja ayisabe lutho. Uma ubheka wena, inja iwadla kanjani amasimba omuntu ebaba kanje? Wawuzwa ukuthi apha? Nga hey. Uyezwa? Lezi zintonga lezi ziyakhuluma. Sithi Sisi ziyakwamukela la ngezandla ezimhlophe. Okwakhe kufanele ukwenze ukuthi uyilalele. Shh, zizwe. Uyazizwa? Ngiyabuya. Sho hello. La? Ya sengimile phela mina la ngakini ukuphi? Alright ke. Qhawisa amadoda. Bungeke usakwazi nkosami ukuyifikela njengenjwayelo lapha endlini. Bengingasihamba nami. Hawu, kodwa yena usuka somva wentombi njenganawe. Ukhilima madoda usho ukhothwa amakade asebusweni. Okay, my chocolate spice. Kodwa sebakushada umuhle kanjani? Ah. Pendeni nona wazohlala wazigqolozela zithini? Kaze angibhemile. Imaka. Manje uma ungabhemile futhi mina ngizishintshe mina ngizozenza umuthi ngingene phakathi kwakho. Kaze wena owaletha isibani la kule ndawo so ngidinga ukubhema. Yazi ngakhona uplane engingafika nami kanje ngithathe isandla sami ngisibuye lapha esihlathini sakho. Mhlawumbe lokho kuyoqaqa le ikhanda lakho ukuthi libe right. Njengamanje, eyi suka manje la wena. Abanayo. Manje besike sikwazi ukuthi tshwele emotweni sami sendlini. Hawu. Abasambe uyabona nasemi kanjani into yakhona. Akuseni mfethu grand. Awe sithini lapho? Hawu, awusho. Qasha kanjani lapha emsebenzini wakho? Hayi isipani. Isipani sami asikho right son. Hawu, kanjani ngoba phela wena usebenza khona lapha? Ensukwini nje siqeda kushaya omunye ulova blind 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 nje. Lapha wasebenza uma ukuthi nje awusashayi kahle isipani. Ayisaza kukhalela mfana wami. Awu. Ubani lo niqeda kumshaya khona vele la ensukwini? Ukhonkolo. Ukhonkolo uhlulekile ukwenza isipani. Lahle istaff seboss ngendlela engaqondakali. Asimbulele boy. Asimazi noma ufile noma akafanga yini. Nalapho nje umsebenzi wethu. Kuhamba kanjani lapho? Ayi no ngikhona ke. Ya. Eh kunini ngikucinga. Khona ngihlele la esitolo ngishile ekuseni. Ena mzafu ukuyixhuma la isipani mfowethu. Isipani. Ya. Ngiyithola. Hey, wendoda. Hawu. Ngizwa phela kuthiwa lo khona umfokazi lo enisebenza naye lapha lo omashisa i lo mashisa i drug ngizwa kuthiwa. Ubanjiwe lo mfokazi. Oy okay, uyithathelaphi-ke into eshoyo manje? Ngeke uze uphike phela ngoba Wena staff esimashile. Yabo lahleke yena uba khonkolo. Oh yeah. Manje awusho manje akwaziwa vele ukuthi lahleke kanjani vele. Akodwa-ke into engixake ngazo-ke lezo-ke thina-ke zezelo mkhakha lezo. Azini ngikutshele mina. Kumele nitshele lokho obasinyana wena. Awulethela kumina umsebenzi, awuthatha umsebenzi awunikeze bonke othele wena abangazi lutho la. Hayi bo, hayi bo akela uthini? Usufuna uyifake wena manje ke. Ngoba wena usebenza kamnandi. Awujaha umuntu ngomsebenzi wakho. Hayi thina silala nehleli lodwa livulekile. Mshikashika ngiyawushaya mina. Ekuse ubheke lapha. Ayikho lokho. Moto. Oh Bushman. Awutshele mina. Usunesikhathi esingakanani kuleli hlane? Ey ngeke la. Angisakhumbuli ukuthi ngafika ngabuphi ubusuku kodwa ke izinsuku seziningi ngihlala khona la. Hayi bo, hey. Ubani uBushman wena? Hayi. Bangibiza amagama engawazi. Mhlawumbe nje lelo gama leyisa kabi. Kodwa lizwakala limnandi. Bushman. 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 Uyazi ukuthi ngiyacabanga ukuthi kusasa kuzomele ubuyele kwelakini. Thungathi indlela nje yokuthatha impela ikufake kini. Ngihamba ngempela Bushman. Ya kunokwenzeka ngicabanga kanjalo nami. Kwayindaba ezimnandi-ke lezo. Kuyokusiza ukuthi umthwalo wakho ube sobhokweni kuze sidlange inkalo sobabili kusasa. Hayi, ngiyabi mina. Mina ngiyindawo. Mina engishiye mina ubukhazikhazi bendawo obunjena mina engafikela kubo. Hambe ngiye kumuntu engazi ukuthi lapho ubhekana naye iphi ingwadla. Hawu, Bushman, ilula lento. Wangifundisa indawo yakho la. Nami ngizokufundisa kwelakithi. Mina le ndawo engishiye le ndawo sengiyijwayele ngempela. Ngoba ngafika la ngimncane. Ngafika ngihamba nayo le nja le. Isa umdlwane. Ngiyacabanga futhi ukuthi kusasa kumele uhambe nayo uma usuhamba. Ngihamba nayo. Bushman. Kanti ngizoyinakekela ngale ndlela uthanda ukuthi inakwe ngayo. Ngoba sekusele kona ngoba sekeyakho nje le nja le. Ngiqedile-ke lolu gibe lolu. Thina the time sehla sihambe sozingela lezansi. Ngithatha le ntambo le siyilengise la phansi. Emveni kwalokho iyobe sizigaxelela yona sibambele. Eyi. Hayi qinile impela. See you later, alligator. After a while, crocodile. See you later, alligator. After a while, crocodile. Can't you see you're in my way now? Don't you know you cramped my style? When I thought of what she told me, nearly made me lose my head. When I thought of what she told me, nearly made me lose my head. But the next time that I saw her, reminded her of what she said. See you later, alligator. After a while, crocodile. See you later, alligator. After a while, crocodile. Can't you see you're in my way now? Don't you know you cramp my style? This don't make sense. We gave you stuff 3 months ago. We're still waiting for our money. When we getting our money? Hey, mfowethu, awungidakule phela. Nabe sebevedeza labantu. Hey, 3 months ago we gave you the money. Now you've been delayed. We need our money, phela. Nakho-ke, last time ngikhuluma nani nikhuluma isiZulu. Kungani manje uzongivedezela ngesiNgisi? Hayi bo hey, sidinga imali zethu. Hlangana thina nalokho. Hawu, kana usiyakwazi ukukhuluma isiNgisi? Funa imali wami. Hayi man, akushiwo kanjalo wena. Kuthiwa ngifuna imali yami. Eh ndoda. Hlangana thina. Sidinga imali zethu. Khipha imali phela. Hayi bafethu, into eyenzeka lana. Eyi, naku phela ngiqashwa lo mfana lona man. Hawu. Uncle, sobekwa yini ke manje la? Emshana, ngikhathele mina kulokhu ngithethiswa yilabelungu lapha. Ngikhathele, ngikhathele, ngikhathele. Futhi nokuqala imali nayibulala la. Nayibulala imali, ibulala ningenzi lutho. Ya nje uthi ayilungile le ndawo le. Emshana. Amazwi engawakhuluma kuwena ngakutshela mina ngathi umshikashika ngiyawuphusha. Uncle. Ngikhathele mina kulokhu ngithethiswa abelungu. Ngifuna ukuza egemeni. Awungibizele lo mfana lona. Ngifuna ukukhuluma naye mina. Omunye umfethu lapha i-staff. Khona umuntu ofuna ukukhuluma nawe la kancane. Hey, hey, wangisiza wena bafo. Hey ndoda, hey ndoda, uya. I'm coming. How? Hey, sidinga imali zethu thina. Hey, angene amtshele I'm coming. Bafo, asithembe wena ungibizele into esile ngoba ngisabhilisa veteza isiNgisi mina lapha phakathi. Ubona nje bafo nakho. Hey wondoda. Iphi imali yami? Nangu komunye weyinkinga. Iphi imali yami? Imali yakho yani mfethu, ngoba phela mina ngikweleta angikwazi ngisho ukwazi. Lo mfana lo. Hayi ndoda, angikwazi ngikwazelaphi mina mfethu. Nangi indoda ende izongiqambela amanga sini ndoda. Lo mfana lo wangithuma ukuthi angibambe omunye umfana ngapha ngimphuce umsebenzi ayophethe lo mfana lona. Iphi imali yami? Uzoyibuyisa nini imali yami? Ndoda, ngikhulumela amanga manje ngoba ngiyasho ukuthi angikwazi nje. Hey, yewona ndoda. Hayi bo hey, azi umuntu unebhadi la. Nangu lo mfana lo. Nangu lo mfana lo ngithuma ukuthi angimbambe. Nangu, nangu. Iphi imali yami? Uzoyibuyisa nini? Nangu, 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 nangu lo mfana lo. Yazi abakithi banami bonke. Nansi le ndoda eyangibamba. Wendoda, awuyichaze la ukuthi wenzani kumina. Nangu lo mfana lo, buza yena. Uyena owangithumayo njengoba ungifica la ngifuna imali yami, akangikhokhelanga imali yami lo mfana. Hayibo, njengo lakithi. Ukanga ngawe lo mbhemu. Ngabe uqinisile ngalento ayishoyo? Mfethu, njengoba ngikutshela, lo mjida lo angimazi. Angimazi futhi ukuthi ngifunani mfethu. Wensizwa, awukhuluma iqiniso. Wena lo mfana lo wafika kimi ehluphekile lo mfana lo ezoncenga, wafika azoncenga ukuthi ngimenzele lo msebenzi lo. Ukuthi lo mjida lo utshela ukuthi usile, yena utshela ukuthi uphethe la eroundini. Into engifuna ukuthi ungenzele yona na mfethu, ukuthi ungibambele le staff esikuyena. Mase siyahlukaniselana le mali kubo 60-40, ayiza leyo nto. Mana-ke kabi yami. Mawuthi u60-40 shuthi u60 wami u40 wakho. Iyo. Manje kawusho. Igama lakhe bambiza uba lo mfowethu? Ilula mfethu leyo nto leyo. Igama lalo mfethu uKhonkolo. Angimazi. Hayi, bafowethu, anisanixoxa nodwa la. Mina ngisokhuluma isiNgisi la ngaphakathi. Uyangishaya ngikhona. Uyajwayela wena, uthula umsindo. Umfana wanginika istaff athi angisithathe kahle ngami ngiyosidayisa, wena uzohamba emva kwami uyakhekheleza la. Wena wasekunika malini? Hey, uyabona njengoba ungificela lo mfana akanginikanga imali bengifuna. Mfethu, inkulu kakhulu le ndawo mfethu. Abanye aphuma ngala, abanye aphuma ngala, mina ngizomlandela. Mfethu imali sami. Angikambambi. Akusenani ungangiziwa. Yo wena, ngikujwayela wena. Wathi 60-40 iphi imali yami? Kodwa imali ikhona bhuti imali. Iphi imali yami wena? Bras, imali ikhona bras. Ima. Ibuka, buka. Ima. Ja. Ma, la usemva kwakho bashaya wena. Mawuzohola nawe sondela. Hayi ngeke. We hayi ngeke. Mina ngikwelede umuntu ngeke.